Ngalisayo ebholeni lakithi ugogo uMthakalanga asubingelele sikwamukele ngeKhareto ndoda amadoda. Sibingelele Dlamini nebandla lakho nawo wonke umuntu okhona eSouth Africa nokuzwayo lokho ohlangabezana nakho. Kuyangijabulisa ukukhuluma nawe ukulesi simo esikanje. Ingakho kufanele masikhuluma nansi intatheli sikuzume. Usebenzile nomuthi nomntaka Ngobese. Inkonzo yakhe yokumphelezela namhlanje lokho kodwa kuwe kuchaza ukuthini? Hayi umuthi waka Ngobese Sibongo ebesimazi ngokuthi uMedicine odlale kakhulu kwi-Island United ebeyi-defender ebejwayele ukudlala esayidini ku-number 2, indoda ebe-discipline, indoda ebelithanda ibhola ebeyikhuthalele and uthanda nomndeni wayo. Usasho kanjalo indoda ebikhuthele uthanda umndeni wayo idlalile kuma-Island elinye lamaqembu aziwayo kulesifundazwe sakithi KwaZulu-Natal. Masikhuluma ngama-Islands sikhuluma ngoZululand owagijima kulo. Mhlambe uma ubuka njengamanje ibhola izinga lebhola kusagijima nina kusegijimana manje likuphi izinga lalo? Izinga lebhola lehle kakhulu, into ekhuphukile nje imali, kwehla kakhulu ukuthanda ibhola. Ngaphambilini kwakuwuthando lebhola, abantu beyinikele ebholeni, but esikhathini samanje sekukhona imali kakhulu, abantu sebethanda imali, akusesiwona uthando lebhola. Abantu sebedlalela nje ukuthi bayitholele imali, hayi ukudlalela ukuthi uthando, i-passion yakhe ilele lapho. Uyazi umuntu ukuthi mangidlala kunabantu abaseduze kwami nabakude kunama abangibukayo ekufanele ukuthi ngibajabulise ngaso sonke isikhathi, ekugcineni nokuyiphatha kahle. Isilanga usakhuluma kanjalo isimo sebhola ezikoleni nakhona sehlile. Yini le eyenza isimo sebhola ezikoleni lehle? Ngizoqala nje ngithi lezi zinto zokuqala nje zepolitiki zilibulele ibhola. Okwesibili, awuve kubuhlungu ukuthi uthathe umuntu ongazi lutho ngesports, uthathe umnike iposition uthi akahambe ayorana isports. Okwesithathu, even ezikoleni kwaphambilini ayikhona ama-sports kudlalwa kuphaswa futhi, kodwa manje sekunesikhathi ekuthiwa angayi ukuyodlalwa manje ngoba fanele kuphaswe. Uma ungase uyiqhathanise eyaqala i-education la kwey'ngane zayiphasa khona ngo-50%, sikhona i-sports ziphasa. Manje iy'ngane seyiphasa ngo-30%, i-sports asisekho, kodwa uyabona ukuthi kunomehluko ongakanani, i-gap is too high. Mhlambe iqhaza lo-principal bakwazi ukulibamba, bangalibuyisela kulesa simo kusagijima nina ko-50% laba abafunekelayo no-100% abafunekelayo njengamanje? Ngizokubeka njenganananzi, inqwaba yo-principal ingamagwala, inqwaba yo-principal enye ayidlalanga i-sports, angakhulumi njengebhola nje kuphela, because i-sports sakha i-discipline esikoleni. So now abanye abantu basabela abahloli, basabe nje ukuthi badedele iy'ngane. Lezi iy'ngane with sports, ama-skills lawo ziyakwazi ukuthi ziphile ngama-skills ayo, not about through i-academic and i-curriculum, through ama-skills abo, ngokuthi badlala ibhola, baba amakarateka, badlala o-basketball, bahambe baye kwamanye ama-country, kuyakwazi ukuthi kuphileke. Akona ukuthi wonke umuntu mentally and abanye baphiwe physically not mentally. Owakho umyalezo uthini mndeni wamuthi emndenini wabafundi emndenini wo-principal? Ngizothi nje kuwo wonke nje, ikakhulukazi ngifuna ukukhuluma ngalesi sifunda sethu sase KZN KwaZulu Natal.
KwaZulu Natal yaziwa kakhulu ngaso isports. Uma kuwukuthi uthisha omkhulu la ukhona vuka uyithuntuthe ukukhuphule isports la ikakhulukazi eKZN. Singabala ke abadlali abaningi abaphume kwi-professional baqhamuka la eKZN ngokuyikhandla kwabo. Siyabonga. Kakhulu mfethu, yazi iqhaza walibamba ebholeni lakithi liyamangalisa. Qhubeka uye phambili ndoda madoda. Siyabonga, nani ngathi konke enikufisayo kungahamba kahle. Nisivakashele nasey'koleni nibone ukuthi ama-sports kwezinye iy'kole asekhona ngoba sikhuliswe iwona ama-sports, asoze futhi sazawayeka, siyayiqhenya ngalokho. Siyabonga kakhulu. Thank you. Insizwa ke ugogo Mtakalanga ayidlala emuva kongadluli lutho, kwakusala ibhola. Uma ngempela ke ezokumaka ke uma kudlula ibhola uzosala phansi gogo Mtakalanga enkonzweni insizwa laphana ke medicine umuthi uMtaka Ngobese.